Yeah, right, mfethu, ngiyabona mfethu ngiyadlula ngendlela ngithi cha hayibo lana groundini ngibona wonke umuntu ephethe lesi siphuzo sika Khuzani ngithi hayibo kanti kwenzakalani ngempela lensizwa ngabe le marketing yayo yokudayisa lesi siphuzo saba phambili kakhulu. Mfethu angifuni ukuqamba amanga hayi yabona lesiphuzo lesi yazi ngize ngathi noma ngithi ngiyasidesha ngogologo wami lenguthanda kakhulu i3 chips engavele ngasizwa shaya kakhulu ngasizwa samba phambili hey kade ngangile ngithi ngiyawuzama lo gologo ungangishisi hayi kodwa nje mangisidesha ngendlamlenze azavele sashapa Shuthi kuyadesheka futhi nangaso hayi mfethu hayi yabo edeshini samba phambili kakhulu kodwa hayi ngoba ukuthi siyadaka cha senza umdlandla. Okay. Ngenzela nje mangiphuza ugoloko ungangigqilazi kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi sikhona naso phakathi. Bafo nansi album iphumile namhlanje uyalaunch uKhuzani siyabona nala egroundini kugcwele kuthe phumula eworkshop egugudlamini mhlambe mfowethu kwialbum yakhe eingomeni ziyalaleleka yini zonke noma nje ayi kuneyingoma nje ezikhethekayo. Hayi mfowethu angifuni ukuqamba amanga indlamlenze ema albumini wonke akhona. Hayi futhi hayi ngicabanga ukuthi sibehlule. Mfowethu sibehlule bonke yabo le iexcelile kakhulu. Okay, njengamanje ngiyakubona impela ukuthi cha unalo ulwazi impela. Njengamanje nansi Paris sikhuluma ngomthandeni. Sesisho ngokwenhliziyo. Nakho manje uyabona ukuthi unyaka sesiyawuvala manje angithi. Nakho unyaka kuyavodwa. Mhlambe uyambona nephinda futhi lokho akwenza ngalo yanyaka ethatha futhi unyaka ngoba siyayibona neParis ukuthi cha. Futhi ngicabanga ukuthi makuthiwa kwenzekile wafika uKhuzani emncintiswaneni khona umuntu angakwazi ukuthi anqobe uKhuzani emncintiswaneni hayi angicabanga kanjalo ngicabanga sesikhona thina Shuthi bafo shuthi usaqhubeka ukuthi phambili ngendlamlenze phambili indlamlenze futhi yohlezi yabo maye yafika nje ekuthelini sekunomncintiswano lapho hayi lutho baba ngicabanga ukuthi khona onganqoba ngaphandle kwayo ayikhulumela insizwa ithi cha iyasho ukuthi unyaka engawuthatha futhi bakhona bona namavoti abo bamile bathi cha ngempela bazovota noma kanjani abasoze bawina sikhona abanye abafana ngabe Uthswala asaluweni shutha uphinde silwele kathathu ngithi sashowe ke mina ke uTosela ubonkuso wabuthelisi lapha emlalazi hayi ngithi hayi cha madoda sekude phambili ezinye ingane futhi isebenze naso futhi uthi abaqhala abanye bafana uKhuzani yohleza hamba phambili abakafike singini la wayitshelwe enye indoda naye engasekho emhlabeni awusuka madoda intithani eyayithe lo mfana manimbona njengamanje kula eKhasfontein ezansi nimbona njengamanje niyombona iminyakeni emingaka ngamshiya ngimshiya nje mina niyombona uzobe ngangani mfethu ngiyabona ama Blue Nation agcwele iground njengamanje uyabona ukuthi ngempela wonke umuntu ngempela Blue Nation shuthi uzama ukuthi ngalesa sikhathi ayi ibandla lakhe noma abalandeli bakhe babangakabi kuleli zinga bakulona manje babengakafika ibhuti babengakafika thisa sikhona lapha babengakafiki saphila intidana yasho yabatshela bonke omasikani babekhona abangaphikisa bengaqhamuka bephikisa yathi nginika u2 years lo mfana lo awuthi ngenze kanje vumani bafana nginkunzi vumani bafana nginkunzi vumani bafana ngujikele suka madoda waqotshwa lo mfana ziyasha insizwa suka yabonga